Bafowethu, uMthandeni Igcokama Elisha usedlulise ukubonga emva kokuba-ke laphana-ke abakwa-Razer-ke baveze-ke umlando wengoma yakhe iParis ukuthi-ke ihlabane nani-ke yaphinde yahlabana ngani yaphinde futhi yahlabana ngani. Bafowethu, ngicela ukuqala ngenibingelela kwisiqiniseko esimide. Uma uqala ungena kule channel ke, ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezele button ka subscribe ke, uzibeke amathubeni amahle akho uthola amanye amavidiyo ke engizokwenzela wona. Bafowethu ke, abakwa-Razer ke beveze le ngoma ke ishayeke igolide ke, yaphinde yashaya iplatinum, yaphinda yazoshaya i-multi platinum. Le ngoma iParis esikhuluma ngayo la. Bafowethu, uMthandeni ke sebhala amazwi ke amahle kakhulu ke enkundleni zokuxhumana ke. Nayi ke le nkulumo ke ayibhalile ke laphana ke ekhasini lakhe. Uthe kukho konke ke ubonga ke uNkulunkulu ke nabalandeli bomculo wakhe. Wathi akukhona ke ukuhlakanipha kwakhe ke, kodwa ke kungumusa ke kaJehova. Amazwi ke lawa ke ashiwo iciko likaMaskandi, ashiwo umfoka Mthandeni, ashiwo insizwa yaseMdletsheni ibonga umusa kaNkulunkulu ekutheni ke akwazi ukushaya ke lama platinum nalama multi platinum kanjalo ke negolide ngale ngoma yakhe nje iyodwa. Bafowethu, into enhle kuthiwa iyanconywa. Abantu abashundela enkundleni zokuxhumana ke abancoma umsebenzi kaMthandeni ke baphinde ke bancoma ke yona ke le ngoma ke ukuthi cha bafowethu, yenze kahle kakhulu, ukhuphulile umaskandi yawubeka kwelinye izinga. Asikaze sibe nengoma ke ke kumaskandi ke esike yafinyelela kuleli zinga, ngakho ke kufanele ke ukuthi into enjengale ibongwe, ibungazwe. Abantu abasho njalo ke ey'nkundleni zokuxhumana. Angazi ke bafowethu, mina ngikuthatha ngikubeke ngenyaka khona ke. Njengoba kunjalo ke, ngifuna nje ukuzolo lwakho uva ukuthi uma umbongela uMthandeni umbongela ngokuthini, ngoba kukhona ezinye iy'nkulumo ey'khona lapha ke ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu ke banalokhu ukukhuluma okuxokozela okukhona okujwayelekile. Abanye bakhala ukuthi ke mhlawumbe ke ngenzela ukuthi khona nje ukwenzelela okukhona, kanti ke abakwa-Razer abanakho ukwenzelela, abasayidi namuntu, kodwa bakhipha into ngqo. Bafowethu, ilezi ke esikuphathele zona.